Siyaqala. Qhawe, siyazi ukuthi kade kwi competition nabaculi abaningi, kodwa obekugqame kakhulu ukuthi umuntu engathi usukhompyutha naye ngokuyibalo zamavoti uLimit. Namhlanje ke kunomgubho ukuthi le ndoda ke iwinile iQuantum. Siyakubona nawe ukhona, usuka le ezikalweni zaseMnambithi. Jwayelekile ukuthi umculi makade eqhudelana nomunye akangaphumelela, kodwa simbona eseduzane nalo ekade sengathi ubangisana naye. Mhlambe yini ekuyiyona ngempela ekukhuthazile ukuthi nawe ube ingxenye ukuthi uzofike nje qathatha emagcekeni ke akubaLimit la eNkandla, kwaNxamalala, eNtolwane isigodi? Ah, umfowasithole, engingakukhuluma mina kubantu ukuhalalisela uzakwethu. Njengamanje besisemdlalweni omuhle obiza kona ukuthi namhla sewuphelile, kufanele sikhombise ukuthi umdlalo ubumuhle. Namhla uphinde usifica futhi bazi abantu ukuthi siyadlala, labathinteka khona ey'nhliziyweni zabo ngomsebenzi esiwenzayo wokudlala kwethu noma ukusebenza ngale ndlela esisebenza ngayo, nabo bethinteke bebuye nganeno, ngoba ekugcineni ningasethuka nisho nikushoyo, ekugcineni sigcina siyindawonye kanje. Lokho engikwenzile kube ukuthi nje nami mfowethu ey'ntweni ezinhle ngiyabandakanyeka kuzona. Ngithe angisondele ngoba kuyinto enhle lokhu okwenziwayo. Anginankinga nobafo, naye wakuveza futhi ukuthi akanankinga nami, noma-ke mina ngathanda ukumupha negama ukuthi ungathi uma uwinile bese uba ufakazi kaJehova, ungachazi, khuluma nje lokho. Ngiyadlala, kodwa-ke iloko nje futhi ukuthi hayi, ngiyambongisa uzakwethu, ngizomseka nje ngenhliziyo yami emhlophe, anginanxeba. So abantu abaningi sebebona sengathi kukhona inkinga eninayo nje ngale kokuthi ngampela ke benikhompyutha. Ngabe ikhona yini inkinga ngakwezomculo ke nje ke phakathi kwakho nawe Limit? Hey, uyasiqhatha. Cha, lutho. Hayi, angikhoni ukuphendula le, hayi. Mana Ngiyabonga la. Mhlambe singabona ngelinye ilanga nisebenzisana ke naye ke nje ke uLimit? Kungenzeka sisebenze. Hey wemadoda, hey, waze wangiqhatha, kodwa what if yena uyothi ngeke kwenzeke? Cha, ngokuthanda kwakho ke. Ngokuthanda kwami? Yes. Cha, mina ngokuthanda kwami vele bonke nje omaskandi ngingasebenza nabo, kuya ngokuthi ngimdingaphi, sizosebenza umsebenzi okanjani, ngidinga ubani kuleso sikhathi. Yi. Ya. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga.